Umuntu uyimfihlo. Le mfihlo yafihlwa kakhulu ngoba yazi yafishelwa ngisho umnikazi wayo. Ngoba naye uma ngabe ezifuna akazitholi uziyagcine ngako kuphela. Aqhubeke azifune. Kepha uma ethi uyakuye kuqhephuka izinyawo. Uma ethi uyazilalela kuhlephuke amadlebe. Uma ethi uyazibheka kuqhephuke izinkophe. Akazitholi uziyagcine ngako kuphela. Kepha aqhubeke athi ngisazoqhubeka nokuthi ngime mina. Athi ngisho izinyoni ziyoze zikuyeke zonke ukundiza. Kepha ubheke umqolo usuze wagoba bheka. Usufuze nalenkume ebeyikade ilokhu izidla lapha ngasezinyaweni. Engani yona beyizidla kanje ngoba inethemba lokuthi kungenzeka iphole emveni kokulimala kade idliwa yilezi zintuthwane ebekade zinobuchopho obuchithekile ebezikwazi ukudla wonke amathambo engqondo zize ziwaqede. Uze ufice umuntu esekwazi ukuzidla yena esikhundleni sokuthi aphume umuntu kuye ahambe ayodla omunye umuntu. Ngoba-ke kulokhu kunyathela komuntu, umuntu bengakaze aphile ngaphandle kokuthi adle omunye umuntu. Aze athi ngisho izinyoni zohlobo olulodwa zidlana zodwa, yingakho zindiza ngandawonye. Athi ngisho inkalankala ihamba likeke nje, ingoba yadla inkalankala ehamba ngalolu hlobo. Manje-ke umuntu ongakaze amudle umuntu akasiye umuntu, ngoba umuntu ongakaze adle muntu umuntu owayengayena umuntu. Bonke abantu abangabantu badle umuntu, noma umuntu owaqala ukuba ngumuntu. Sonke sidlela njengoba singubuntu, sisiphila ubuntu bokudla omunye umuntu. Kepha lokudla okungumuntu ilokhu kudla okungumphefumulo, izenzo kanye nokungcola kwakhe. Ingakho sonke sifana ngendlela efanayo. Kuze kwathi ngosuku langasekuseni ngibhala inkondlo kuze kushona ilanga, kwathiwa uma singadla umphefumulo wale nkondlo noma singamdlanga umuntu, kepha sisoba nabo ubuntu. Ngoba umuntu akazitholi uma ngabe ezifuna yena uziyagcine ngako kuphela. Inkondlo kuphela eyofakaza.